Bathandi nabalandeli beBlack Life TV emakhaya siphinde sibingelele ngiphi nakwephi izinkalo ngezinkalo la kufinyelela khona iBlack Life TV sithembe ukuthi nonke nisaphatheke kahle emakhaya igama lami ke mina ngisichaka esisha empunyela umfoka amancinza kancane sila kuyimpande zama-Afrika sihleli nodokotela Msuthu silana ke namhlanje lazo sichazela kabanzi ukuthi senzani la ikuphi la asikubingelele dokotela. Siyabingelela kakhulu babukeli beBlack Life TV uDr Msuthu inyanga yabezizwe umzimba okhala amathamba amanye amadoda ebhodla ubisi mina ngibhodla amanzi njengayinquba. La ngibuya khona bathi anaconda inyoke namandla kakhulu angisindwa lutho mina ngingadla phezulu komhlaba wonke bayakhuluma abantu kodwa ke ngeke bamvalela ngoba makuthiwa ugodo lincane lisinda betshathibalo umsakazi wami ngiyakwemukela ekhaya esigodleni esikhulu kakhulu eNanda la ngisebenzela khona la ngiphethe lamadoda lamadoda la ngiwaphethe njengoba ubona konakele unyaka uyaqala siphuma ezweni elikude la sibuya khona kulonyaka njengoba uqala siphethe amadoda amakhulu la sibuya ukuyolanda nangu Sandra Small okuyiyona nto yala ekhaya yokuphila sithe asiye siphakamise kakhulu ukuze abantu bayothola ukuphila ngoba uma senza izinto akufuneki sibe nezinto esikwazi ukuyilanda kuphela bese singakwazi ukuzenza because uma ungakwazi ukwenza into uyafana nomuntu ophethe into ezitemporary ezohamba bese iyaphela abantu bebebazi ukuthi unayo leyo nto kanti ayisekho isiphelile so la njengoba ngiphethe lamadoda awala ekhaya okuyiwona awondlalela ikhaya okuyiwona ondla abantu abazofuna ukuphila la ekhaya ngithi ke la umuntu ngizomenzela ngalamadoda ngithi ngikhulumisa uSandra ngisuke lapho ngidinga imvu umsakazi wami okuyiyona esikwazi ukuthi siphakamise ngayo umuntu izinto zakhe ebese ziyakhanya ngoba imvu isilwane esenza imkhuba noma kuthiwa unesitolo noma kuthiwa umuntu osebenza ngabantu inyanga sikhuluma ukuthi abantu mabeza kuwena kufanele beze bethule bengenawo umsindo ungavukelwa ubutha ungavukelwa izitha ungavukelwa abathakathi ukwazi ukuthi yonke into yakho ihambe iqonde yilokho esikuphethe namhlanje la ekhaya ka Dr Msuthu kuningi kakhulu bese singakhuluma ngakho ngoba nawo amadoda amakhulu lapha imphongolo yokukhanya abanye bazoyibona nje isiyenza imanga ngazo ngila ekhaya sithi masithinta lamadoda ebese hamba nebhavu la khona elihle kakhulu eliklina indoda iyekela ukuthi noma ifike endlini ekhaya ifike kuvuka esidina nakumfazi alright babukele emakhaya ngiyathemba ukuthi ke niyambona udokotela njengoba sileli la esigodlweni sakhe siveza okunye asebenza ngakho ukuvezileke ukuthi namhlanje uzosivezela nje induku zakhe ezintsha kulonyaka njengoba uqala dokotela yiphi imbangela enze kwaze kwafinyelela esigabeni sokuthi uthi hayi cha namhlanje ake ngibavezela abantu okusha yini abantu abakhale ngayo kuze kufike lesigaba. Ngicabanga ukuthi uma ufunda esikole ungena ufunda grade R uma useyingane ukhuphuka uze ufika grade 12 awugcini ukufunda kodwa uhamba ugogode uthole certificate okufanele ukuthi kubonakala ukuthi indoda iya-upgrade empilweni iyazi izinto eziningi ingenzeli abantu into eyodwa ngoba abanye uthola ukuthi kunezitha ezilanda into efanayo la ekhaya labantu bayezitha uthola ukuthi omunye akanawo amandla okukhuphuka usamile entweni ayilanda isitha sakhe uthe ene business lakhe une tavern nomngane wakhe une tavern kanti abasezwani badonsa ngento eyodwa banamathenda bawathola endaweni eyodwa abanayo into ehlukile so umuntu nomuntu la masikhuluma ngalezi igupho ngeke ngikusho nje lokhu nalezi impondo zala ekhaya ngizokusho lokhu kucaca ukuthi la masiqala senza lezi zinto ngiqala ku70,000 uma ngenza lezi zinto engiziveza manje up to 350,000 la ngicina khona nginesizathu ke sokunganyuki
ngiyendlule lapho ngoba abantu umuntu nomuntu usebenzela ukondla umndeni wakhe. Yeah. Uma wondla umndeni wakho kufanele kugcinele uthokoze umndeni wakho ungaboni umosha imali lokhu ubhizi uyihambise enyangeni kuphela. Kodwa be yonke le mali isho uthe lethwa ilamadoda iphiwa ngokuthi fanele ibuyele enyangeni. So engingakusho ngithi ke namhlanje ngizoveza nje kube clean ukuthi indoda le ndoda ethi serious and indoda ethi mina ngisafuna ukudlala manje. Namhlanje ngithi sizoyinikeza la ngusandra kukuyena ukuthi ngale ndoda le ufuna simvusele umuntu wakubo. Yeah. Owalala emhlabathini ufuna ukuvuka asebenze ngaye. Kunendoda ethi mina ngifuna ukuthi ngivuse noma unkosikazi wami noma ubaba wami. Lezo zinto lezo sizoyithatha sikunikeze yona ivuka ihambe ikusebenzele ikwenzele imkhuba ofuna ukuthi kwenzele yona. Ngingaqinisekisa ke kulezi zinto lezi esiziphethe la njengoba sithi sifuna imvu la ekhaya. Yeah. Azihlatshelwa kwakho. Kufuneka lemvu ihlatshwe la ekhaya ngaleli langa uzothatha lento. Ngoba manje ngakunika yona wahamba nayo ngathi mina hamba fika uhlabe lemvu ekhaya. Iwena ozoba senkini ekuthenini wena ngesikhathi okufanele owahlaba ngaso sokufanele uhlezi uhlaba uma ungasahlabi sekukhona konakalayo. So ngithi mina ngifuna ukukunikeza lento la ekhaya ibe impumelelo la ekhaya mayidinga usiko. Thina suke senza usiko ngala ikuwena le ngoba unyaka nonyaka kunezinto engizenzayo ngikhulumela abantu abaphila la ekhaya ukuthi ayiqhubeke impilo yabo yephambili akubonakali emzini yakubo kwabo izinto zibe zinhle. Yeah. Dokotela omunye ke uyakuza ukhuluma ngalamadoda amasha afikile ibandla elisha lelikhona othi ufuna uxazulula inkinga zabantu ngalo. Omunye uthi seke ngaba naso isigubhu ngingafika naso kudokotela mhlawumbe angisize angixazulule sisebenze noma angenzele esisebenza kunalese nginaso. Engingakusho ngoba angifuni mina ukuba umuntu ophila ukudla ngegazi labantu. Angikufuni ungilethele isigubhu senye indoda engingasazi ukuthi sasakhiwe ngani kanjani ngaphandle mawuthi siyakuhlupha leso sigubhu. Yeah. Ungasiletha kimi ngicishe lesona. Mina ngizokunikeza sala ekhaya esifresh. Uma uthi ufuna umduna ngikunikeze umduna, uma uthi ufuna esesimama ngikunikeze sona kuze uzokwazi ukuthi la uyakhona kungabi nezihibe nezinkulumo ezithile ngoba akufanele uthi sewunemali. Yeah. Kodwa kube kuvuka abantu bomndeni bayakwenuka kufuneka sikuvale lokho. Kufanele masikunikeza isigubhu noma sikunikeza uphondo lolu uphondo lufike lulwe nezitha zakho luphinde likuvulelele inhlanhla ngoba masizokunikeza into ezodonsa inhlanhla kuphela ngeke kuze kulunge ngoba ekugcineni kwakhona uzoba umuntu wena ophila ngokuhleza ubalekela izitha kodwa impilo yakho wena uyibona isikwenye level. Yeah. Yeah. Uke wakhuluma ngophondo dokotela. Mhlawumbe awusichazele ngokunye ke ocabanga usikhombisa khona la esigodlweni sakho namhlanje. Like angiphethe nangu mabele jongos lapha ngehla. Indoda leyana esayiqamba mabele jongos emphongolweni lapha siphinde siphathe nangu uMr Maharube. Avela apha magama. Lamagama ngiyakusho nje lokho ngithi lamagama avela ekuhambeni la ngihamba ngifike khona ngoba ngiyindoda engahlali. Yeah. Kakhulu. Uma mina ngithi ngiyemalawo ngisuke ngavakashile. Angivakashe malawo. Kodwa into engisuke ngiyilande khona ngisuke ngilande izithako ngoba ngikholelwa kakhulu ekuthenini izinto engiziphathayo akubo ukuthi ngiyakwazi ukusigaya, akubo ukuthi ngiyakwazi ukuzivusa. Ngoba umuthi kungaba igxolo, kungaba yithambo, kodwa mali ngavuswanga akusiwona umuthi loyo. Njoba ngibizwa ngomzimba okhala amathambo, ingoba ngiyakholelwa kakhulu ekuvuseni ithambo. Ithambo ilona elivuka libokuphila. Angeke ngikhulumeke ngande ngikhulume ukuthi amathambo nani ngoba bakhona abantu abagcina sebesebenzisa amathambo angafuneke gcina isebeganga sebesebenzisa ngisho izicubu zabantu cha asisebenzisi la ekhaya lezo zinto kodwa sidila nokwemvelo kaNkuluNkulu makuthinteka into ephathelene nesilwane mangithi mina ibhubesi liphila kanjani bese ngihlela ukuthi ibhubesi liyazingela ibhubesi alizwani nokuthi izingane zalo zilambe liyala so bese ngikwazi ukuthi ngithathe from lapho lento ngiyidirect
mangithi ngifuna upiano ngiliqonde upiano ukuthi upiano lusebenza kanjani luyazwana nenhlanhla luvula inhlanhla enjani njengopiano nje ngelinilanga ngizobachazela abantu luyayivula inhlanhla kodwa upiano alizwani nokucebisa lufuna ukuthi ungalambi kuphela mase sithinda ithambo lomkhovu suke sesazi ukuthi lapho into ezwana nokuthi imali beningi kodwa akafuni ukusebenza futhi uma ungamdirectanga ukuthi asebenze ngendlela okuyiyona mhlambe ke asigoqe dokotela sibheke ukuthi ke umuntu mayefuna ukuzala ekhaya efuna ukuzothatha induku ezintsha lezothi ubuye nazo kulonyaka yini afuna afike nayo ngaphandle kwemvu ake sikhulume mhlambe ngendaba yefamily ngoba abanye uyafika ehambela yedwa kuhamba isikhathi kuvela ukuthi cha lento isisele ekhaya mhlawumbe nakasekho sekufanele kube khona oqhubekayo nenakeni ukuthi ufuna afike nomuntu noma kulungile noma ngayifikela yedwa nje kuyena umuntu ukuthi ukhona nomuntu amethembayo ngoba akusizi ukuthi ekugcineni uzenyanga lohamba nomuntu ukuthi mase mhlawumbe kube nebhadi kube khona umuntu odlulayo nje ekhaya lisandla kubuye enyangeni bese kuba sengazi ukuthi ilento kade uyilandile kanti mina ngungongodi walezinto ngidirector mina into ekuthenini ngisuse ekuthenini lento iyabulala ebese ngiyiguqula ukuthi lokho asikuvale siqondise siyise ekuthenini ayibe nokukhanya kuyena umuntu ngoba ungasithatha inhlamvu yesibhamu uyayithatha uyayazi ukuthi iyabulala ngiyalinganisa uthatha inhlamvu yesibhamu uyayazi iyabulala kodwa siyayihlukanisa phakathi siyayigaya nomuntu sesidirector ekuthenini ayivike yabo so kukanjalo ke nomuntu usuke ekhaya uza nomuntu wakubo la efike bethatha into okuphila abe nebhadi kwenzeka okuthini bese kudlula umuntu kube sengazi ukuthi manje uyena manje lokho ke ngiyakhuza kakhulu ekuthenini umuntu akeze ayedwa uma emethemba umuntu obakhona abantu abathemba naye emndenini ethile ize noma imndeni ibuye ingazwani kodwa abakhona abasathembana ukuthi bangafika bezolanda into eyokuphila ikhona kuyaphilwa la ekhaya angifuni ukuqamba ngani selokungazalwa mina angizange ngize ngimbono umlungu angiyazi payslip ukuthi yini konke sikuthenga cash hayi ngoba sichoma sikuveze futhi bezela abantu alright mbukelo weBlack Live TV sethemba ukuthi ke konke kuhamba kahle kukhona okubambayo kukhona futhi okuzwayo udokotela echaza nawe ke amabombo usungawabhekisa khona la esigodlweni sakhe azochaza ke mase sivala uhlelo ukuthi utholala kuphi nendawo nezinombolo zakhe utholakala kanjani dokotela usithatha usibeke ababukele emakhaya ngakuthola kanjani angeke ngicacise lokhu before ngifike lapho ekuthenini la ekhaya kuyahlolwa ngendlela okuhlolwa ngayo iyehlukile la ekhaya sikubuza ukuthi uze ngani kodwa sifike sichitha amathambo kufanele sikhulume ngokwesithunywa sokhuluma ngokwesithunywa before sikunikeze into kufanele sikuchithele because akusizi ukuthi sithathe into sikunike ngathi sikunike i-takeaway sithi hamba uzothenga asidayisi la ekhaya kuyelashwa uhlukene ukuthi uye chemist ufike uthi ngicela imbizo ukuthi so la ekhaya lapha abantu ke bangangifollow abangicheck lapha kulokho kwi-page lami ku Facebook uDr Msuthu inyanga yabezizwe uphinde futhi abantu begijime na ku YouTube channel yami nakhona bengalunguza bathi Dr Msuthu inyanga yabezizwe siphinde futhi sigijimele lapha kulokhuzana Instagram wami Dr Msuthu iwebsite yami ithi www.drmsuthu.co.za uyakwazi ukubhuka futhi online sikwazi ukuthi si-accepte sikwamukele la ekhaya siyabonga sibonga kakhulu babukele emakhaya nisale kahle uNkulunkulu anigcina nisekela yebo Is the Black Live TV